Hey, what's good? It's your boy KARMA, Woke Up Culture. We live. I'm back with another a TikTok video reaction. So yeah, let's get to it without wasting any time. How doctor? Wasifihla kangaka ndoda? Uthi ngisifihlile. Ha, njema ngicela. Nigga, you're in the corners. What are you talking about? Ndoda ngithi ndoda kancane ongiphi igwinga phela ndoda la. Ngikuthatha nona mara. Ngikuthatha nona mara sombembe. What's it like? Kwena mara. Angeke udle amagwinya wethu ndoda ekhoneni. Ukena kai mo ngisala kwenya ukena kai. Ndoda kancane ndoda ongiphi igwinga ndoda. Mayifunela abantu beheze bonke ukuthi ngifuna igwinya. Ngithatha nona bonke nje ngithatha nona kwena. Ima ndoda usudlile mhlawumbe udle 2 ndoda salo songipha. Ndoda shema kancane ndoda lesa nje apha. Letha ngeke ndoda. Ima kancane ndoda. Wena uthanda ukuba ngumsini abantu bazoza ndoda. Jabuka njamba kwena ngizila kwena wathwala wazali one. Now I got 400 I'm not following. Isemuva in the past. Move yini. Ndoda kancane ndoda ngiyabonga kodwa. Ngiyabonga thank you njaya. Njami doctor.